Ngoba ngiyathanda mina ngoba base bacasule kahle ayabagijimisa ayawubatheki. Hey, yabona mase casule kahle uyayithanda ibhizi. Hayi. Uqamba njahlazo mthobisa ayikho lento yakho. Uthi uvinjwe zikhukhula. Hey lokho njalo lo omunye njalo lo safuna ukusetshenzwa. Mthobisi. Safuna lempela nje akazukile ukulala entabeni nentatile enjani. Zigayihla isiyakhipha ugawu hayi kanti sizofana. Awani sizofana. Hayi zigayihla lento. Yazo obala xonto mjolo ngophansi kwesitwaba. Ukhaya bala. Wona. Xonto mjolo ngophansi kwesitwaba lapho hayi. Funda. Hayi ufala naye. Uyikhuluma nje hayi. Hayi kodwa bayanyanisa indaba bafalazi. Bazothunywa imobo uthi lo mfana. Cha mana mina angaziwona ngiyaqonda. Kanti ngikwekhwile. Ubabaza ukubaluleka kwesikole kuma album alandela lapho kodwa watholakala usudojile futhi esikoleni. Babe safaka iKingdom lenze nodwa befunda abanye. So ke bona laba. Abanye behla benyuka besineka into engapheli. Ngifuna ukuthi ithole umuntu ozodonate uyokhipha italent ensumba. Isumba. Yebo, mfethu udlalizo lezi izigole lana. Hayi, kabona usontsondela ngale kwethu. Hla nompoka nondindwa lapha. Sanibona ku Freedom Day. Sanibona mabhinqa. Ziyakhala manje la. Yeshe hayi lezo baba futhi ngiyacela nganza kwethu njoba isehlelwa amaflat nje la eThekwini kufuneka ama donation insizwa lena ngifuna ukuthi ithole umuntu ozodonate uyokhipha italent ensumba. Isumba. Yebo, mfethu udlalizo lezi izigole lana. Hayi, kabona usontsondela ngale kwethu. Ngihlele nawo mfuthu lapha emzini wobaba mkhulu. Kodwa into engifuna ukuyisho nje mfethu umlando wakho mina ngiyawazi endimeni ezomculo kusukela kusekhona ibhubu wokuphela ezizukulwaneni sabaculi abakhona manje owasebenza nomgqumeni babe safaka iKingdom lenze nodwa befunda abanye. So ke bona laba. Abanye behla benyuka besineka into engapheli. So ke into eyenzakalayo ke lapha mfowethu ngifuna ukunqoma umsebenzi wakho kusukela lapha na ke ku2009 uthi siqhathwe enquthu wawusafunda isikole lapho ubabaza ukubaluleka kwesikole kuma album alandela lapho kodwa watholakala usudojile futhi esikoleni. Manje mfowethu umsebenzi wakho lana uyayibona ukuthi kuyezwakala ukuthi ibivalelwe kanjeni ipolish ithe iphuma yathulela amakhonyana. Hawo hayi hlahla kwenqama kusekho. Hayi Sayothatha amandla. Hayi ithe iphuma yathulula amankonyana. Bafethu cha wena kucisha wamesha kumzukulu akufani yazi ukuthi kade ngitshela lesinye ngathi usaliwa lokho kumnyama ngathi ipassage saliwa. Mithi mina saliwa msani uthatha umzukulu myekeni ngoba manje ufika ikaphi ngoba Amabhozo phela lawo inkinga. Uwena umculi negozo. Ubona ngisho umhlaza endlini lapha lo kodwa hayi lokho yiqela nje wona yiqela ubona yiqela nje. Manje ke mfowethu lapha ilokhu njana le album yakho kunengoma futhi lapha engiyithandile la uthinta khona
indaba othatha usho nomageza kanti uzobhoka futhi uyabhoka futhi uphinde ubhoke lo mdlansango lona ulokhujana upotso ehe ubani la lo mfana lo ilawa abantu lokhehle khuluma liyashuka samoya lalishuka khona kodwa into engiyithandileke lapho ama backings akho laphana nangendlela oyibiza ngayo uyabona mawuthi wemfana omncane ngithi khuzeka yabona lapha ubona nendaba zakho babheke zakho ehe laphana ubiza ngoshumi wendidane mfethu sawuthi ushumi wendidane ukuphila selokhu uyahamba hawu sawuthi uphila ushumi wendidane ngoba uqaqwezi ishiphi ibhizinisi ukubulala ngiyabona manje laphana ngendlela udluthula kamnandi ngawo laphana nama backing abuyisela ama backing omphondo lo nje encane kuzothi kujwe yini bazothunywa imobo uthi ishiphi lo mfana cha mina akaziwona ngiyaqonda kanti ngigwekhile manje nje vele umuntu makulungisizwe abantu balamhlanje sebevele bethubana ukuhlaza athi babalekele iqiniso basho njalo yebo mina nje angithi lokho ngosopolitiki lokhu lezikhuhlukhulu lezopolitiki cha hayi ngeke ngiyasho ukuthi angikufani kodwa ngisho ukuthi vela uyazi wavela ufana naye uyikhumbala nje hayi hey kodwa bayinyanyisa indaba baphalasi okay mala ngithi mina mfowethu uyakwazi ukwazi ukucikoza nalapha nakhona ngiyithandayo mfowethu ethi makhelwane wami ngani yakwethu athi ngangazi ukuthi uwo lo ngiphathela isibhambisayo injame ngayenza umuntu uhlabisa uyangihlaba kwasho njalo ushaka bemkhampani nobani ubhekene nezinkinga nomakhelwane nomkhaya yebo iyafika izwele ngempela ngoba inkinga ebhekana nabantu lezi abanhlobonhlobo ngangayibhalela imini ngangayibhalela wena kodwa nobani yebo kunjalo iciko linjalo yabona iciko linjalo mfethu umsebenzi omuhle kakhulu ngizothi amadoda ukhule umsebenzi wakho album yakho nje angifunqamanga mnandi yonke kanti abaculi manje sebekhipha amasingile ayilokhu njalo ayilokhu njalo ngonyaka odlule nje abantu abasilekelele kakhulu umzukulu kanye noduma kahle yabona basilekelelile ukuthi sizwe ama-album amnandi ngiyabona abanye impela hayi cha bakwethu ade kuyizigeqe ngomningi ziyigeqe hayi siyakhipha ukhawu hayi sizokufana awani sizokufana hayi ziyigeqe lezo Yawuza obala kuxoxa umjolo ophansi kwesitwaba. Uyikhaya bala. Wona. Kuxoxa umjolo ophansi kwesitwaba lapho hayi. Funda. Hayi sizokufana ngaliya ukuthi. Cha ngalize kwethu liphile kahle ke liphile lapha abafowethu kwi Freedom Day. Ayitholi yakhe online. Ubani lo? Akuye. Ubani? Bengithi lokhu nje bengithi haya kuye. Bengithi ukuje ukhathidwe ifake lo. Sothi manje. Cha ngithi ukhathidwe ifake akuye. Hayi ungena. Uye. Wena ngincenga ukudlalo ayushembe Nkosi yami. Ngoba ngiyadlala mina ngoba basebecasule kahle abagijimisa ayawubatheki. Hey, yabona manje kasele kahle uyayidala ibhizi. Ukuthi hayi uzobhala savinjwe izikhukhula. Namanje lothile futhi la ithekula ikhukhula lo. Wamanga. Uqamba nje akuhlazo mthobisa ayikho lento yakhe. Uthi uvinjwe izikhukhula. Hey lokho njalo lo omunye njalo lo safuna ukusetshenzwa. Mthobisi. Safunela impela nje akake ukulala entabeni entatile enjani.